Emakhosini bogogo nabomkhulu ngiyanamukela ku channel yami namhlanje nisahleli nesalukazi intombi endala uGogo Patricia. So today ngizokhuluma nomuntu othi gogo ngiyaphahla kodwa mangiphahla kuba ngathi into zami zivele zingaqondi nje. Bantu abadala we know ukuthi kunesisho esithi umntana uwaziwa unina. Right? Uwaziwa unina. We cannot shy away from the fact ukuthi kunabo baba abaningi abaphathiswe amabhantshi. You know very well ukuthi you were pregnant from wherever you come from, then obviously you are married, then or obviously you have this boyfriend, then wena uthi no umntana wakalo ahlawule aze akushade uzufe ngendaba uzuzala ezinye ingane kuleso sibongo kanti wena awusingane yaleso sibongo. Yes, it's understandable if ushadile because siyazi ukuthi mawushadile wahamba wayothola ingane ngaphandle, ingane yalomshado lo okuwo nanoma umithiswe umunye umuntu ngoba wena wathelwa ngenyongo, wena uyingane, umama khona usekayingane kulomuzi lo. Right, but umuntu othola ingane azijolela nayenzani wafika wathi umntana ukalo bese lo wagcina mshada, it's another story. Right, so wena kuthola ukuthi uyaphahla ubiza abakamfukeng ubiza abagumede kanti wena awusingane kaGumede, wena uyingane ka Shabalala, wena uyingane ka Mutseki, or I don't know whichever surnames those are. So yingakho kubalekile ukuthi ungakhula uwazi ukuthi ubabakho ulo kanti akusuba bakho, ufike wena utshele ukuthi no isibongo osebenzisa akusisona kusubabakho lesi. Kwesinye isikhathi akusukucabanisa akusukenza ukuthi abantu bangazwani, but unfortunately just to be on the safe side mawuphahla ubize amathonga namadlozi wakhaba umalume, ubize amadlozi namathonga wakhaba ubaba abaphila kuwena egazini abakukhulisile, yabona bayakwazi bona, but the minute ubiza isibongo esithize bayahlehla ngoba kuba ngathi wena awubizi bona. You understand? So till you are sure ukuthi ngempela uyingane yakuleso sibongo, then you are free to call whichever surnames ozibizayo. You understand? Because nanoma ubiza ibongo guys, let's say uthi nina bakwaMkwena, uthi nina bakwaMkwena ngicela nize nala benihamba nabo because awazi ukuthi ukuze kube nomkwena kwahlangana ziphi ibongo. Uyabona, it's generations to generations, and ekuthola ukuthi wena uphethwe abanikazi bomuzi, wena uphethwe abantu abaphila 200 years ago or 1000 years ago, awubazi labo bantu. So ukuze ufike kuleso sibongo leso ukusona wazi ukuthi kwaqalaphi. Ingakho nalabo abahamba nabo uyababiza ukuthi nanoma uyenza isithebe uyasho ukuthi okay ngiyanibiza ngicela ukuthi nisondeleni nalabo enihamba nabo, nalabo engababizanga engabazi abaphila kimina egazini abangikhulisa, yabona, abaphethe inhlanhla zami abangivikelayo, because sometimes inhlanhla zakho aziphumi from your direct line of family, ziphuma generations le, bese wena ungababizi bese inhlanhla zakho zingafiki kanti yey wena ovimba inhlanhla zakho. But anyways, emakhosini ngiyabonga, I'm just making this video as simple as possible because I don't want the videos to be long and unnecessary. Emakhosini lesidi khanya qama undawuwe.